Uyayibona sis? Hayi Ngabuya Makheke nayiphila sisi uvele Skhosha. wasampula ke kule game. Lalela. Ngifuna ukukutshela ukuthi irim lakhona sis. Irim lakhona uyabona? Makuthiwa uyothenga isondo la uyabona ukuthi uyaqhuma. Oh lokho nje 200 inch phela la. Ulala ungadlile mawuthenga leli sondo leli ngiyakutshela sis. Lalela. Lalela sis. Wemakho wavele wadinwa. Yeyi wavele wazosanganisa umacekeceke ke lo. Ngeke usho sisi uthi umfazi uhamba ngemoto nje. Ngeke. I-interior ke. Lalela ngaphakathi kunjani? Fuseki. Uzovela uhlanye ke mawubona isingaphakathi sisi. Fuseki makhelwane. Uyasezwe isinanqa sethu. Yeyi wena ima makhe. Mzala kodwa yini manje? Ngiyawubona phela WhatsApp kodwa bengisabhizi nomakhelwane lana. Yini? Ave nihlupa mzala ave ima mzala ngizokhuluma noMakha. Uyabona indaba kaMzala. Awungithathe weMakha isiphuthume. Uyabona nje mawuthi dundu la. Umzala ulaphana ke ngezantsi. Ima-ke ngikuthatha kanjani ngoba phela ubuvela uhamba ngeenyawo ngithi. Ngikuthatha ngusaphi mina? Uyazi wakhuluma isimanga abantu lithi iBhayibheli bayabusiseka ngokuthi bazana nobani. Angithi uAbraham uLothe wabusiseka ngenxa yokuthi uzwana noAbraham. Miyeke uNkulunkulu akusebenzise Makhe. Welothi ngicela uyehle emotweni yami ngoba njengamanje mina nginey'ndlela zami engiyihambayo. Angihlangane nomzala bakho noLothe. Angithi vele kusendleleni uzongishiya khona. Nihamba nawe ubuvela uhambeni. Ulokhu nje umzala asiphuthume weMakhe. Hayi yabona nje pena. Ima fakuwani. Aba manje ngididwa nawe wena. Ima ilokhu njani ubukile la ngoba phela kufanele ubuke uqalaza. Wesisi uba uthe ungahamba nami emotweni nje ubusungilawula nangeyibuko nango1 nango2. Kulungile Makhe lokho. Ushaya ufasile. Cha ngithi manje ngididwa nawe wena. Uphi Makhe ithi ngiyibambe mina fast. Wawuyikhova automatic wena. Wawuphi automatic? Mina ngudriver mdala. Ngudriver mdala. Wangibulala imoto yami njalo intsha lemoto. Hawu uzongibulala imoto yami entsha. Manje na ilokhu njani lesimo sikaMzala uyazi ima Makhe ima ungabusanyakaza mana khona lapho ngibukelani uyayibona handbrake la uthi ibhathini ayilona iloto incingo uqaleni ijwayele sengibuka ukuthi Makhe ngoba ngiyaphuthuma yabona uphuthuma manje ama-shocks emoto kubalekile ukuthi swalokhu nje manje uzoshiya mina ngemoto no khuluma ngiyabuya yabona mama umuntu amabhadi Comedy meets gospel.